Yabekelela futhi kubabukeli bomkhanya kude TV ningakhohlwa bafethu njalo ni subscribe lapha on YouTube subscribe nje bafethu on YouTube ya makhona mhlambe ukuyina ninembuzo nibhale futhi yonke into nizophenduleka so ngilana ke ngifuna ukungena kulento yeyigameko ezenzeke nje phambi kwami ejele. Ziningi igameko ezenzekile phambi kwami ejele, ziningi kakhulu. Ziningi kakhulu. Ngizoya nje kwengikhumbulayo ngoba uyabona uma ngibheka iminyaka engihlalile khona ziningi kakhulu ngoba ngonyaka kwenzeka igameko eziningi ezihlukahlukene enyakeni nje uwodwa, so mina ku7 years wonke lo ngawuhlala iningi kakhulu igameko ezenzekile. Kona into engiyibukile mhlambe ngizoqala nje from etoksini ngakagwetshwa. Uyabona lento uTvusi nababukeli, ngifuna ukuthi ababukeli baxwaye ngalento. Uyabona lento yama-tattoo, lento yama-tattoo ihamba ikufaka enkingeni ejele. Ungabhala i-tattoo la eminyango la, uyibhala niyidlalela niyingane yabo, bhala i-tattoo niyingane niyidlalela, uma usufika ngaphakathi isho something leyo tattoo, ina something eyishoyo yabo. So uma usubuzwa ngayo laphana uthothi awusakwazi ukuphendula, uma usungasakwazi ukuphendula sikufaka enkingeni ke leyo nto. I remember one instance ngelinye ilanga khona elinye ikhaladi angilazi lihlala pho Wentworth la eminyango, liyafika shuthi khona amanye besihlala nawo endlini, ahamba enkantolo. Uma ebuya enkantolo shuthi abuya nelinye ekade lona lingaboshiwe, shuthi baqhamuka nale police station, lona imali izofika eWestville, bahamba nalo. Balifika la kuhlala indaba yonakala sekugezwa. Makugezwa yakwana mekugeza impatha, geza abantu abangashaya inombolo, kusuke kukhona umuntu njengoba ngisho ukuthi unomuntu obavusayo. So uma bayavusa bayogeza phana, bashawula inda phana, begeza. Mase bebuye uthothi ulokho ebacheck ukuthi abaqedini, yabo lonto ngoba ejele yabona meqala ngo12 ukugeza, uyazi ukuthi kuze kushaya u5 ugezwa ngendlela abantu basuke baningi ngayo endlini, kuze kushaya u5 ishawa phela iyodwa. And ufune ukuthi makushaya u6 u5 njalo u5 exactly ufune kushaya u5 wonke umuntu esegezile. So uthe lo umeqala zithi abone le tattoo kulo mfana ayebhalela, yabo. Indaba singayiboni ke thina lapho, yabo. Kushuthi cathi igebengu nami ngangakayishaya inombolo lapho, kushuthi igebengu zixoxe zodwa lento ukuthi kule umuntu enothathu kanje ziyawazi phela zona ukuthi asho ukuthini. Kuthi late sekubaliwe entamba, ngicabanga lento yenzeke ekseni, bayibona ekseni ukuthi lento yadingidwa nje imini yonke yabo. Ntambama uma sekubaliwe nje sekudlala aboma generations kanje, because ejele ngikhona iTV yasejele futhi ayicishwe, idlala nje ubusuku nemini, yabo. Yase Westville ngazi kwamanye amajele, ngaze ngiye kwamanye amajele mina ngabusho Westville kuphela. So kuthe sekudlala generation kanje kuyela ukuzalo, ayiqale phansi le ndaba, abizwe lo muntu kahle nje, simbiza igebengu kahle, indoda la awushoke, sekufuniwe ngaye njalo ngenxa le tattoo, kwafunwa ngaye. Makufunwa ngaye kuyatholakala ukuthi lo muntu lona ushaya inombolo lo muntu, and kwatholakala nanokuthi wayeqashwe ubani. Wayeqashwe ubani? Emqashele eminyango. Lelo gunya lemqasha liyaziwa ejele, igunya elidumile. Hayi waqashwe ubani lo muntu kanje. Awu okubi ke la ise28 waqashwa yena e26. Manje uma bembuza uyayiphika lento, cha yena akaza ayishaya inombolo na, aniboni ufuna ukuthi sebeyitholele yaphelela. Angaze ngibone kushaya umuntu kanje. Angiqala ejele ukubona umuntu eshawa ngale yandlela.
into emshayisayo njalo yini amanga ngoba ubethiwa wakhuluma iqiniso nje wayengeka shawo ukhuluma amanga manje amanga leyo nto iyadala ukuthi ama-28 abone ngazi ukuthi kusho ukuthi khona into azoyenza la uyabo awukwazi ukuthi usuka kwenye inkambi uzongena kwenye inkambi ufike futhi uyiphike kuyona le nkambi uyabo uphuma eMpumalanga wena uzongena eNtshonalanga uyayiphika eNtshonalanga futhi ukuthi wena uqhamuke eMpumalanga 2 uzonzani la uyekeleni ukuya kubafowenu uyabo uxoshwe yini kubafowenu kanti mase kutholakala leli kalada ukuthi beliphuma enkantolo belisuka kubona abafowabo lapha laba laqamba amanga kulaba lathi hayi mina ngiphuma ngisuka la enkantolo uyabo ukuthi angazi ukuthi ababonana kanjani kuwola wona ngoba phela mekusukula wola enokhuzene weziviliswe ngibela kuona nonke angazi ukuthi ababonana kanjani I don't understand kuyenzeka phela ngithi uthola ukuthi uzohamba enkantolo ngayizolo yabo uthola ukuthi uzobhukwa kuthi uhambe namacala amaningi ubhukwe abaseshi uzolala khona epolice station lapha ngolala epolice station uphindele wezwini uzozibuyela ngisho ukuthi ngathi kwakwenzeka into kanjalo kuyena hey uyabona umbhede wejele umbhede khona umbhede le ehamba ngamadabuli kanje iyinsimbi lempede insimbi le ngake ngayibona bekuphakamisa umbhede lele phansi ephezulu befuna ukuyishala yabona ukubethiwa hey yayizongena la straight la angazi wenza kanjani wathi wadlula nje nendlebe nje la yabona nje ngicathi leyo kade inenkinga indlebe yayo inenkinga nje la ngenxa yethathu ngasho ngathi mina uyayibona lezi zinto uyakhuzwa abazali ekhaya kuthiwa musu ukuyibhala ngoba nayo into oyibhala ubhala mhlawumbe into wayibona kumuntu othile awuyazi ukuthi yini yena ke wayengayibhalanga kanjalo wayibhale ngolwazi yena wayiphika ke ngendlela ayiphike ngayo leso sigameko leso saba inkinga ngalendlela ukuthi ekseni into yangimangaza amaphoyisa mayembona ulimele kubuzakala indaba yestory sakhe uyazi ukuthi nawo amaphoyisa amthela induku yena ngayibuza ngathi awu amaphoyisa befuna ngoba nami ngangayishaya inombolo hayi bafethu amaphoyisa asamvikeli ngani lo muntu futhi ecishe wafa kanti walala eshaweni lwamuntu wambathiswa lamavayisi asetshele kwavula ishawa abamanzi ke wambathiswe emanzi walala khona thu uyasijwayela wena iqiniso sezoliveza lethu bengalivezi ngani eli sekuyabanga manje mfowethu ayakubuza uyabuza ke igebengeni mfowethu uyakhuluma ucingo nonyazi uthi hayi lo yi26 leli yabo manje siyambuza meshika la ukuthi inkinga yakhe ikuphi ubalekele ne26 uthi akalona i26 mase sixhumana nabantu fethu base26 bayachaza ukuthi bayamazi lo muntu waqashwa ubani kanje lana kuhlala ama28 odwa nje la yini emzelela hayi umphoyisa athi hey mayimbuza na kona lokho ebamba amthela induku wayena amthatha ambhenisela kuma26 nakhona wafika wathola induku futhi yabo so ngoba ama26 ngaphezulu kwethu kanje eB3 sasizwa nje lapha ekhala lapha nesekhala phezulu sishi isibhaqe babememeza labethe bafethe umsindo wenu lapho kwenzakalani lapho yabo lona ethi hayi mzukwane futhi angithi uma ama28 mebiza ama26 athi ekhasi yabo ama26 mephendula wona mebiza ama28 athi hey mzukwane yabo athi ekhasi lapho hey nanomsindo lapho ithini lapho hayi mzukwane hey lo muntu ophuma lapho nje yabo lo muntu ophuma lapho wacishe wafa nje lo muntu ngoba ngezwe kuthiwa esibhedlela impela usesibene esibucayi omunye wayedweba isibhamu la esiphongweni washawa amaphoyisa ake lo embuza nje ukuthi lokho idwebe kanje uzoqashwa phi okusho ukuthi ufuna ukuphila ngobugebengu impilo yakho yonke ngoba phela akekho umuntu ubhala isibhamu la wazobhala 28 tuze ubhalile ukuthi 28 impela wasibhalela isibhamu yawusibhalela yawayibhala ukuthi wayibhala isibhamu kuphela la 28 angazi noma ubhale la yini lezi indawo 28 kanje wathi amshaya amaphoyisa ngabona ukuthi indaba yamathathu ibube inkinga yabo lonto iyakulimaza isiyakuthela iyakufaka nje inkingeni ngoba uma usuzobhala ijwathi wejele uyibhala ngesizathu uyibhala ngesizathu esithile so leso igameko lezo zibe ningi ke abantu uthi uba nenkinga ngendaba nje yethathu nje ayibhalile yabo yinto mhlawumbe uyidwebela eThekwini noma uyidwebe eGoli noma uyidwebe kephi
yinhle manje sifika lapha if ukhuluma enye into uyazi ukuthi uma ungena ejele Butvusi uqala nje uqale esibhedlela uma ungena kunesibhedlela sangaphakathi khona uyabuzwa lapha nje unawo wena ama-tattoo ubuzwa amaphoyisa mawuthi unawo bakubuza mangaki usho ukuthi mangaki bese bethi waveza namaphoyisa ayawazi ngoba kuyafundwa ngakhona nje ngibonzwa ama-programs ejele khona i-program ekuthiwa is-gangsterism efundisa nge-gangsterism hawuthi ifundisa abantu i-gangsterism no ifundisa ngobungozi bayo uyabo so lezo zama-tattoo ikhona lapha amaphoyisa ayayazi ke na so asuke efuna ukwazi ukuthi ngoba phela yakubuza ukuthi uyayishaya inombolo uyabuzwa ejele mawufika mawuthi cha yabo ekubeni ama-tattoo wakhe ekhomba enye into uyabo lonto bayabona nabo ukuthi bayakuthatha bekuyise la ufuna kuye khona benzela njalo benzela ukuthi ungabi nenkinga wena ngoba uzothi awuyishaya inombolo uhamba uyiswe kubantu abangayishaya inombolo uyobahlupha lapha uyabo noma uthi awuyishaya inombolo uthathwe ngokuthi kugcwele mhlawumbe labona ufakwe wrong mhlawumbe ama-tattoo wakho in line nama 28 uyathatha uyofakwe 26 kusuka umsindo so kusuke kahle kusuke protectwa wena noma amaphoyisa mase uyakubuza ngoba uba ngempela nenkinga lapha because of ama-tattoo so into engizama ukisho nje ukuthi lezo egame nje ngibonile abantu becishe befa ngempela bebulawa ndi-tattoo so ngakudla abantu babhala ama-tattoo abawaziyo ukuthi ile eyakho nje esukela emqondweni wakho ungabhali into owayibona kumuntu ngoba awuyazi ukuthi isho ukuthini ngoba ekugcineni icala nibule ngubona ngene ungangena nje ejele usukele ukuthi wenza ukuthi ungene ejele ungangena ejele ngento encane ngaka ungena ejele ugcina usuba nenkinga ke efana nale so bengifuna ukuveza lokho bafowethu ukuthi ngiyibonile igama enjalo mina ejele ngama-tattoo so we better be careful ngeindaba zama-tattoo iyingozi ngempela yana nombukeli noma kuthiwa ubona noma ingane zakho uyibona ibhala lezinto bafowethu ngathi ngakwazi ukuthi niyibhekisise into enjalo ngoba awukwazi ngeke uze uthi ngeke uboshwe wena mina ngeke ngayisho nje ngangisho njalo nami ngithi ngabe ngiboshelwana ngoba ngizona igebengu but naku ngangena yabo of which uma wasethi uyabosisa kahle mhlambe it's only 5% wabantu besilisa abangathi abakaze bayenze rape because uyakwazi ukulala nomuntu wesifazane umncenge azavume kanti usuke engathandi uvuma nje akathandi irape le inkinga ukuthi wena uboshwanga ngoba akazange ayokubopha yena yabo so nje irape into akuyona into ngathi ngeke kuyenza uma umuntu wesilisa ngoba umuntu wesifazane kuyenza ukuthi akathandi uyakuthanda kodwa akathandi angithi kuthiwa mengathandi irape le umncenge wena azavume kanti uvuma nje usevumisa ukuthi umbangela isicefe ngolokhu umncenga kanje alale ise kwi-rape le yabo so ngizama ukuveza izinto ezinjengalezo ukuthi so ngeke uthi ayi mina ngizoze ngaboshwa cha ngabe impela angeke mhlawumbe ungakusho lokho ngokuyakha impilo ngoba angiyeke nami angisazi impilo zabanye abantu but izinto enjalo kufanele siziqaphele kakhulu ama-tattoo ayingozi ya ngiyabonga.